Ubaba uMkhwanazi udlulise umlayezo ophuthumayo owudluliselwa kwaManazaretha. Lo mlayezo-ke uyisexwayiso sokuthi amaNazaretha awayeke ukulwela uShembe ngoba uShembe uyayilwela yena. Angithi ngiyayihambela nje la Mtuba, ngibona ubaba umfundisi uMbatha. Bengiqala nje nokumbona, naye uze waxakeka ukuthi hawu ndoda ungibone kanjani. Ngathi hhayi, kushuthi kuqondana amehlo. Ubaba nje opholile, ubaba nje ukholelwa la akholelwa khona, okumele sikuhloniphe lokho. Ngoba nje into esengiyifundile futhi nge-social media, abantu bakhuluma izinto zabo ezahlukene, babuye begxekane futhi. Sengaba kuba umuntu-ke mayekuthuka inhlamba, mhlawumbe mezothuka-ke umholi wakhe ambize ngesigaxa senhlamba, uyabo. Kodwa nalokho akusho ukuthi usungamsabisa ukuthi uzomenzani. Ngixwayise nje namaNazaretha, uma umuntu la ekhuluma kabi ngoShembe, mhlawumbe abeke umbono wakhe ongeke wena mhlawumbe uwuzwe kahle ngale ndlela wena osonta ngayo omazi ngayo uShembe. Mhlawumbe futhi ungazothi uyagxeka, akusho ukuthi lowo muntu usho ungamhalela ngesibhamu uthi uzombulalela uShembe, noma nje ukuthi nje uzombulalela uNyazi. Thina sikhula sazi ukuthi uShembe uyilwela yena. Sikhula nje thina kulaManazaretha akudala. Asasazi nje ngesikhathi nje sika baba AK Shembe ngangikhona. Sazi nje thina sikhule nje ukuthi uShembe uyayilwela. Sazi ukuthi laManazaretha manje akuthathaphi ukuthi kumele belwele uShembe. Siyaxakeka nje nathi ngoba nalo baba lo uthi nje ngimbona shuthi nje sixoxe kahle, nabe ngimbona eqalaza abona ukuthi uthukile ubaba osemdala lo, uthukile. Sikhule kanjalo thina ukuthi uShembe noma isithunywa sakhona sizilwela sona, hhayi ukuthi sizolwela amaNazaretha. Cishe amaNazaretha-ke ayelwa wodwa kudala, laba basekuphameni abasebuhleni, futhi nganesimo sabo sasaba ngcono, okungenzeka-ke babelwe impi engcwele. Kodwa angikholwa ukuthi uNyazi lingathuma abantu ukuthi hambani niyongilwela nalapha kwabangithukayo nabakhuluma into ephambene nobuNazaretha. Angikholwa ukuthi engayenza loo nto. So laManazaretha la avumbuka manje, noma bashiselwe igazi akawutholi kahle ukuma kaShembe. Awazame ukuzila, awazame mhlawumbe ukuye kudla namasoseji nengulube, ayeke futhi nokuthanda amantombazane ngaphandle. Kuningi nje akudlayo ongahambisani noma kaShembe. Awayiyeke le nto le uzama ukulwela uShembe, awayiyeke ukuthi usungazosabiselwa ubaba ukuthi uzomdubula ngoba ade ekhuluma umbono wakhe, nawe futhi ungabeka umbono wakhe uphikise le nto ayishoyo. Akekho umuntu ongaphikiswa, akekho, ngisho ngaba mkhulu kangakanani la emhlabeni, akekho futhi umuntu ongahlejwa, akekho. Akekho umuntu futhi ongenawo umbono
ongaba muhle ngawo futhi ube mubi ngawo. Kufanele uzame indlela ukuthi lo mbono wakho omubi uwumela kanjani, nomuhle ngawo ukuthi uthokozela kanjani. Akekho nje umuntu ongasolwa, akekho nje futhi umuntu ongenaso isici. Ngisho ngabe kuthiwa awukwenzanga lokho kodwa usunesici ngoba ususoliwe. Uyabona lo nto leyo? Manje-ke lo Manazaretha manje ngathi engafunda, noma-ke afundise ukuthi uShembe noma umoya weNkosi yasePhakameni uzilwela wona nomuntu. Ngoba ngisho thina sakhula kuthiwa uShembe uzilwela yena. Ngeke kusuke iNazaretha nomNazaretha liyobhokoza umuntu ngesikhali lithi lilwela uShembe. Asazi-ke ukuthi sekwaguquka yini ukuthi wena usungalela ulwela uShembe ngomuntu obeka umbono wakhe ngendlela eseceleni ngaye. Akuyona inhlamba leyo. Kufanele nawe uzame indlela ukuthi umbeka kanjani kulayini, umtshele, umnikeze nobufakazi bokuthi lento eshoyo baba thina siyazi kanje. Uyabo, naye abeke njengomuntu lo nto yakhe ngendlela abeka ngayo. Kodwa nje sazi thina ukuthi uShembe akalwela. Ngisho ungamthuka kanjani uShembe, asikho isidingo sokuthi umNazaretha usengalwa nomuntu othuka uShembe. Ihlazo lelo ukuthi usungasabisa umuntu ukuthi uthuka uShembe. Hayi, futhi ngiyacabanga nje ngajikela wena, mhlambe usumlimazile-ke lowo muntu, akubizi. Nginethemba futhi uzojikela wena, uzothi yini lento enganifundisa yona, yini lento yenzayo. Usebenze igama lami ekubini, nginesiqiniseko 150%. Unyaze lingajikela wena usilimaza umuntu ngokubuka la ku-social media, usuzomlimazela yena. Mhlawumbe ungaxoshwa nasesontweni nje, uvalwe nasethempelini osonto kulo. Yabo, ngoba ngiyasho mina namanje sikhule sazi ukuthi uShembe uzilwela yena. Uma umuntu enza into e-wrong ubuya esidlangalaleni yabonwa ngabantu, ubone esebuya khona ethi uthunyiwe uzoxolisa, ethi uthunyiwe khona akwenza kwangashelela kwangama kahle. Uyabo, kodwa hhayi ukuthi umNazaretha athathe ikhali ethi uyolwela uShembe. Phela uShembe fanele ayibonakalise lapho ukuthi ungubani, hhayi ngawe, ngoba nawe awumazi ukuthi ungubani. Ingakho uhlala uhlubuka nje njalo wenza ongenziwa, ingoba awumazi lo muntu omlandelayo nawe ukuthi ungubani. So ake niyeke ukulwela uShembe. Ngisho bengamthuka bekuthini, bale bethini, ungakhuza nje kodwa ungamlweli, ngoba asazi noma sekwashintsha yini ukuthi-ke iNkosi yasePhakameni izilwela yona. Futhi iNkosi yasePhakameni ilwela namaNazaretha, hhayi ukuthi amaNazaretha alwela yona. Umoya wakho lwela amaNazaretha engozini nakuphi nakuphi. Manje-ke ungeke wena uthi usenkingeni uthi weShembe ngisize ngawe, mase futhi uthathe izikhali uthi uyolwela uShembe. Kodwa uma usenkingeni sethunjini lokufa noma la ukhale ngaye, afike ngendlela afika ngayo, akusize uma kusiza, usizakala uma usizakala. Kodwa uma usuthi ulwela yena la, akuyona indlela leyo. Ngale nkolo aniyazi kahle, ake niyifundisise kahle, nijule, niyilandele kahle, khona enizoyibona ukuthi le nto esenithatha ukuthi iyona akuyona. Yabo, akuyona, akuyona. Hhayi, akuyona le nto le. Siyawathi namaNazaretha sawabona. Umuntu uma uthi ugula
akhulume kanye usinde la manje ayingeke ungagula kakhulu makuthandazela. Yona indoda yakhe hlala iqiniso lelo inkinga amanarotha amaningi lawa akamazi uShembe. Indaba yaShembe ijule kakhulu, akusiyo into abantu abacabanga ukuthi lwamfundisi akaze asho lutho egameni loNyasa. Ya vele amaNazaretha awamazi uShembe ukuthi ubani, awamazi. Sike sibone nje ukuthi iningi lawo alimazi ukuthi uShembe ubani, ngoba engabakhulumela enye ilanguage abangeke bayizwe, abangayazi, athi hawu nimenzani umfundisi wami. Uyayizwa loo nto leyo? Ethi kade ngamgcoba, asho isikhathi, asho namalanga ngamgcoba ngaso. Ethi umfundisi wami, esho yena lo ubaba uMbatha, uyabo, athi umfundisi wakhe kade bamgcoba. Ubusanumangale ukuthi inkosi ithini manje, uyabo. Semnengcoyingcoyi futhi ethi hayi lona ubaba omkhulu wangitshela ngaye, ungowala ekhaya, umyekeni nengcoyingcoyi. Phela akavela akabizanga ukuthi unyazi noma ubani, oShembe baningi, yabo. Nengcoyingcoyi nayo inawo umoya kaShembe, ingeyakaShembe phela, uyabo. Futhi-ke ihlezi namathamba ayingcwele lapha emzini wasePhakameni, naye inayo iphawu ingcoyingcoyi. Ngichaza mesigida-ke yona unyama elikhipha ingathi unyazi, bese likhiphe fast. Angeke ngifise nje ukuyibona meyenza lo mgido wayo, kodwa hhayi akwenzakalanga. Angeke ngifise nje ukuyibona igida, iyagida ingcoyingcoyi, khipha umlenze. Futhi uyayizwa lento, uyasina ingcoyingcoyi, uyabo. Kwanayo ikhuluma ilanguage eningayizwa. Ethi hawu mntanami lo ubaba wangitshela ngayo, wathi uyeza la kuPhakameni, samgcoba. Sinobaba uzoyithini loo nto sekukhulumela lowo language uShembe, uyayibona nto leyo. So-ke vele amaNazaretha awamazi ukuthi uShembe ubani, iqiniso lelo. No, awamazi, siyawazi lokho, awamazi uShembe ubani, yabo. Ngoba nalo mdala waze wabuza ukuthi hawu sengihambe nani isikhathi eside kangaka, niyangazini ukuthi ngubani? Futhi nabo badideka, ngabona ukuthi abamazi ukuthi bahambe nobani. Uyayibona loo nto leyo. So engizama ukusho-ke, kungakuhle abantu bayifunde ukuthi uma mebethi uShembe uNkulunkulu, abamiyeka azilwele yena ngendlela yakhe, bengalokhu bengcolisa ibandla, benza ibandla ngathi indawo yohlama, abantu abamashinga, abantu abathanda ukulwa nabantu abalwa nenkolo, yabo. Namasulumane nje mawushisa iQuran bayalwa nabafuna ukukubulala, kufanele bekuyeke u-Allah siphendulele yena kuwe, yabo. Ngeke uvuke ulaka entweni eyakubizayo, uyabo. Ungawena owabiza yona, yiyo eyakubizayo, uyabo. Kodwa siyacabanga abantu abaningi bazokhula, ngoba umkhulu loyo ubaba uMbatha, ya naye umKristu futhi-ke khona vele nami engimaziyo cishe wagcotshwa yena, bewupastor naye shumayela njengaye, kodwa awusewabuyela edlozini. Idlozi lam-overpa ungichaze ethi hhayi phela idlozi lakhe lasebukhosini, shuthi ingakho lamzuza. Wayenenkinga enkulu eyayihlula ukuxazulula uJesu nabo mebemthandazela. Ayikaze yalunga leyo nkinga leyo.
wayeney'nkinga engalawuleki, inkinga after inkinga. Bathandaza benza konke, esewuphasta-ke segcotshiwe akaze kwalunga. Kwaze kwamphoqa-ke lo pastor lo osindise ukuthi abuyele edlozini. Kwama izinto zakhe zivuleka. Oje mephakamisa inqindathi, awu nami ngiyayiphakamisa ngoba ngiyabona ile ndoda le isicolekile, isibuyelile ekhaya. Uyabo, ingakho ngisho ukuthi idlozi lomuzi abantu ungalithathi kancane, lim-overphawile lo pastor lo osindiswe ukuya nokubuya lamcindezela. Wayenza lento elaliyifuna kuyena lamdedela. Uyabo, uright nje, unesidima, unesithunzi, uhloniphekile manje. Sekuyinkinga lezi eyijwayelekile ezikhona wonke umuntu, kodwa lezi zazimphethe zazingenhla. Yabo, ngiyakwazi nami lokho iy'nkinga zakhe. Mayubuyile usegemini, uright umntwana. Uyabo, manje yila mina-ke engeke ngithi-ke ngishona le nale ukuthi idlozi li-powerful kunenkolo yama-Western. Hhayi ukuthi lasebukhosini la kuphi, kuwo wonke umuntu nje mese selikudlalisela uzodlaliseleka. Yabo, mese lifuna ukukubamba futhi uzokubamba ngoba lento ngayibona ukuthi baningi abantu babona babambe, including yena lo kade sikhuluma nomfundisi obe upastor nje kucwala esontweni lakhe. Usebuyele ekhaya edlozini manje, sekhuluma nabakubo. Yabo, manje-ke ngeke ukuthi umuntu-ke usengangiphikisa entweni engiyibonile ngey'thombe nangamehlo ivelela umuntu futhi wakithi. Hawu, wakithi ngazi nokuthi waqala nini ukusindiswa, ethandazela abantu ewupastor. Ngiyazi nokuthi wayiyeka nini lonto wabuyela edlozini. Yabo, ebathandazela abantu kodwa nje beney'nkinga engalawuleki. Yabo, kodwa idlozi lambonisa ukuthi uNkulunkulu benu enanikezwa ama-colonizer abanawo amandla kunathi. Wena uyingane yethu, isihlahla sethu sokwenza yonke into esiyifunayo usilalela. Bamenze njalo uNdongo, wazobalalela oVeyano Somkhelo Mayanda. Wayenza lento akumele bayenze. Hayi, uright manje, uright kakhulu. Uright futhi ngiyabona ukuthi nemali usezoyiphatha manje. Yabo, manje ngeke uzongitshela ngama-Western God awanale power okususa lensila lesazalwa nayo. Yabo, akanayo. Kwanayo umfundisi unedlozi ngilibonile. Yabo, lilwa naye ngoba exoshwa abantu ngapha nangapha yilo futhi kuzogcina lona ngoba nami ngiyabona uJesu wakhe uhlulekile ukuyinqanda lento emaphambi kwakhe. Yakudabule laphana baba. Hayi, ukuqhubeka nje li-challenge idlozi lakini lela lamadimoni. Lokho li-challenge nje lizokubonisa uqhasha uPopayi usesiphambanweni mfana kithi aqhasha abaleka. Yabo, uzoqhasha ngempela, ngifunde ukukhohlisa ngoba lento ngayibona countless times. Abantu sebehlupheka babuyele edlozini mase kuba ngcono. Yabo, ngeke ulunge laphana. Ngeke ulunge, qhubekani nje lokhe nikhuluma nishumayela ngalento. Uthi ukushumayela ukwenza omunye umuntu angazi ukuthi powerful, invincible, mase ichaza lento yakhe uyibuka ukuthi hayi ngadla le nkuzumalanga kaNkulunkulu. Sengibona la usafaka injiti ibhayilamandawe manje. Usakhuluma ngayo le moya yethuka. Ukhona la cishe baningi. Uyabo, idlozi wayishumayela la uthi uyaphendula ethi uJesu uyinkosi. Uthi uyaphendula akhulume lo kodwa ngibona usephakathi kwabo. Yamcindezela lento, yamsuffocate waba nendlala. Yabe sithi-ke mntana menza lento ukuze uphile. Ngicabanga la uyayithola imali nayo yadayidayisa okuyizimbizana. Kunasekuqaleni eshumayela engatholi imali. Uyalala edlile manje ngedlozi ngoba labona ukuthi fanele enze lento ukuze aphile. Uyabona? Idlozi liyasaphasa baba.